Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ubhejane oweqe esiqiwini Usulimaze Kanzima Owesifazane wasolundi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibona khona le video. Mangoqala usijoinele lekhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Owesifazane wasengqolothe emabheleni Olundi usegwazwe waxoxa ubhejane ngesikhulu ihlungu. Lo bhejane kuthiwa uqhamuke uhuza obuxoshwe umphakathi emva ukuthi kube nobhejane ababili abeqe esiqiwini. Umfice egcekeni wangamiyeka wamlimaza kabuhlungwana kube ukuthi usedluliselwe esibhedlela empangeni isimo sakhe sibi kakhulu. Labo bhejane beqe esiqiwini imfolozi ehluhluwe park. Kubekwa ukuthi kusatholakale owodwa abezemvelo KZN Wildlife asebe ubambile lo wodwa namanje basawuthungatha. Abantu babe nokukhuluma noma ukuphawula okwahlukahlukene. Usifiso Wish Dlamini Danda uthe akazi uphi uminister lo okhuluma amanga wase Game Reserve ukuthi bazokwenza iqiniso bekwazi ukubiya isiqiwu. Buka nje manje ubhejane usuze walimala umuntu kanti uphile ngempela unjani. uMaxwell Bronkhorst uthi kwaze kwabuhlungu ke lokhu lento isilima kaba ayiboni kahle emehlweni futhi ke igcoba ngempela ikulimaza. Bafethu lezi indaba ezibuhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi okuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lo daba. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.